Itaba ibekela amazolo kwingoma kazwelonke ngomhla ka4 kuJuni kulonyaka. Ngubingelele bongamukele bukele emakhaya esimazonke abukuthulela khona indawo zamaskandi. Bukele emakhaya ke awungempela sekunjalo ngempela njengoba sazi ukuthi ngomhla ka4 kuJuni yona kulenyanga ezayo ngempela kuzobe ukhona ingoma kazwelonke njengoba sazi ngempela ukuthi uGame mfowethu Ngcobo ibambisene nomcine ngempela bahlelele ingoma zolonke lapho khona kuzobe ukhona kushiyelana inkundla ona amagoso ngempela kukhona ngempela izibhaneni ngempela zayo ingoma ngempela ke kuzobe kusiphuka idinda khona le kweMoses Mabhida ePeople's Park njengoba sazi ngempela ukuthi oGame mfowethu Ngcobo ngempela abamaskandi ababavalelanga ngaphandle njengoba sazi ukuthi khona ingoma yabo bonke abaculi bamaskandi bazobe begida ndawonye eqembini elilodwa libizwa ngokuthi iFollow Maskandi. iFollow Maskandi ngempela ke siphathele ivideo njengoba babona ngempela ukuthi ngempela ziyapractice ngempela izinsizwa kufuna ngempela kusiphuka idindi le eMabhida nathi ke ingoma awuyibuke ngempela ipractice yabaculi bamaskandi behlangene inhleke lento le bobona omaskandi ngempela bendawonye ngempela kanje beshaya amancoko beshaya nengoma mbukele emakhaya ke awuyithokozele siyabonga. Thank you.